sisithalwa wena olalelwa hallelujah wena olalelwa sisithalwa wena olalelwa sithi bayethe ulabosayi Father, in the name of Jesus, ekuseni uNkulunkulu oyingcwele siza kuwe, sizothi uNkulunkulu wethu, sizothi Baba wethu. Siyacela uNkulunkulu nomusa nothando ukuthi usenzele umusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Cleanse us, Almighty God, wash us with the blood of Jesus. Egameni likaJesu Kristu, as we come to your altar, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando. Wena uNkulunkulu Jehova Jireh, uNkulunkulu Jehova Nisi, okwazi ukuguqula isimo somuntu, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ukwazi ukushintsha igama lomuntu, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray, Almighty God, in the name of Jesus, that you change our names, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi wenze njalo mdala weinsuku. Izwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, must manifest in our lives, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, for your manifestation of your word in our lives, Almighty God. Izwi lakho maliphile, uNkulunkulu oyingcwele, empilweni zethu. Izwi lakho malibuse, uNkulunkulu oyingcwele, empilweni zethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi makubonakala umehluko, ukuthi thina sihamba noNkulunkulu ophilayo. We pray, Almighty God, ukuthi kubonakala umehluko, Jehova Jireh, ukuthi thina sihamba nendoda yempi. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, no weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, lithi izwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, no one can come to you, uNkulunkulu oyingcwele, unless uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu has drawn them to you, Lord Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, bese lithi izwi lakho, ngikhulekela labo ongiphe bona, uNkulunkulu oyingcwele, okusho ukuthi thina, uNkulunkulu nomusa nothando, saphiwa. Ngegama likaJesu Kristu, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi kube nomehluko phakathi kwethu nabantu basezweni, Almighty God, ngenxa yokuthi uNkulunkulu oyingcwele, thina uNkulunkulu nomusa nothando uhamba nathi. Makubonakala uNkulunkulu ohamba nathi, uNkulunkulu oyingcwele, makubonakala uJehova ohamba nathi mdala weinsuku, ukuthi sihamba noNkulunkulu ophilayo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, we pray, Almighty God, ukuthi uthulise lonke uhlobo lomsindo mdala weinsuku oluvukayo endleleni, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray, Almighty God, ukuthi uthulise zonke izimpi, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama likaJesu Kristu eyivukayo endleleni mdala weinsuku, wonke ama-challenges, uNkulunkulu oyingcwele, alethwe uSathane empilweni zethu. We pray, Almighty God, ukuthi mdala weinsuku usivikele, uNkulunkulu oyingcwele, ekuhlaselweni yisitha, uNkulunkulu oyingcwele, ngoba sinalo elinye ithemba lethi linguwe, ithemba lethi likuwe. Wena uNkulunkulu wethu, wena uyithemba lethu, wena uyikho konke kithi. Nkosi uJesu, Nkosi enamandla, Nkosi engcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi mangabe ungakithi mdala weinsuku, akekho ongamelana nathi. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I just want to say, Baba, ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, size kuwe mdala weinsuku, sizothi Baba, yenza lokho okwazi ukwenziwa uNkulunkulu kuphela mdala weinsuku empilweni zethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, do uNkulunkulu oyingcwele lokhu, uNkulunkulu nomusa, abantu abangasoze
bakwazi ukusenzela kona ngegama likaJesu. Yenza lokhu mdala wey'nsuku okukwazi ukwenziwa uNkulunkulu kuphela, Almighty God. Iy'nyanga uNkulunkulu engcwele nodokotela abathenjiwe abaphezulu abangeke bakwazi ukwenza. Yenza lokho uNkulunkulu onomusa. Baba, sithi show off your power ngey'mpilo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, each and every person okulo life, Almighty God, must come out with a testimony, Lord, ukuthi ngimbonile uNkulunkulu ophilayo mdala wey'nsuku enza umangalisa empilweni yami, Nkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, that each and every person okulo life mdala wey'nsuku shall testify, Almighty God. Baba, uyazazi inkinga zabo, Nkulunkulu engcwele, uyayazi imkhuleko yabo, Nkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho ngibize, Nkulunkulu engcwele, siyakubiza ekuseni sithi Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, yize umthandazo wethu, yize umkhuleko wethu, Nkulunkulu engcwele, ezisihlangene, Nkulunkulu onomusa ekuseni sizokhala kuwe, sithi Baba, sikhala kuwe, Nkulunkulu engcwele. Wena uyazazi iy'nkinga zethu, Almighty God, uyawazi ama-challenges ethu mdala wey'nsuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho khululwe indodana ungokhululekileyo impela namhlanje ekuseni. We pray, Almighty God, ukuthi mdala wey'nsuku kube nomehluko, ukuthi Nkulunkulu engcwele sekufika uNkulunkulu ey'mpilweni zethu, Almighty God. Father, we pray, Almighty God, ukuthi iy'nsuku zethu, Nkulunkulu engcwele, zingafani nangalokhu kade singathandazi mdala wey'nsuku. Nkulunkulu engcwele, makube khona ushintsho, makube khona ufakazi, evidence ukuthi thina sivuka ekuseni siyobubula kuwe, sikhale kuwe, sithi Jehova, sikhala kuwe ngoba sinalo elinye ithemba, Nkulunkulu engcwele. We do not come alone, Almighty God, but we come on behalf of our families, Almighty God. We come on behalf of our children, Nkulunkulu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sisindise Jehovah Jireh from whatever uSathane, Nkulunkulu engcwele, namadimoni ebekade bekuhlelile ngey'mpilo zethu, Almighty God. We pray, Almighty God, that you protect us, Almighty God. Kukona konke, Nkulunkulu engcwele, uSathane akuhlelayo ngey'mpilo zethu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. No weapon formed against me and my family shall prosper in the mighty name of Jesus. No weapon formed against each and every person okulo life nomndeni wakhe shall prosper in the name of Jesus. Iy'moto abahamba ngazo, Nkulunkulu engcwele, we pray that you cover them, Lord, in the mighty name of Jesus. We come against the spirit saying goes in the mighty name of Jesus. Akekho umuntu, Nkulunkulu engcwele, okulo life mdala wey'nsuku ozolimala, Nkulunkulu onomusa emgaqweni, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, we pray, Almighty God, ukuthi Nkulunkulu onomusa usisindise kukona konke uSathane akuhlelile ngey'mpilo zethu ukusihlasela ngakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena uyithemba lethu, unguNkulunkulu wethu, asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho, Jehovah Jireh. Asinayo omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, Nkulunkulu engcwele. Wena unguNkulunkulu wethu osinqobelayo, wena unguNkulunkulu wethu osilwelayo, Jehovah Jireh, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyazi ukuthi uSathane uyazingela, Nkulunkulu engcwele. Siyazi ukuthi uSathane uyazingela ibandla lakho, Nkulunkulu engcwele, kulesi sikhathi esiphila kuso. We need Nkulunkulu onomusa usipha amandla. We need Nkulunkulu engcwele that you renew our strength, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, ukuthi Nkulunkulu engcwele usisize singangene ekulingweni, Nkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sisize Jehovah Jireh, singangene ekulingweni, Jehovah Nisi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena unguNkulunkulu, Jehovah Jireh, othembekile. Lithi izwi lakho, you will never leave us nor forsake us, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mawungashiyi Jehovah Jireh, mawungasiyekeleli Nkulunkulu engcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho, Nkosi uJesu, you are the bread of life, Lord Jesus. Siphe leso sinkwa, Nkosi uJesu, ukuze mangabe sidla kuso singayophinde silambe, Nkosi yokulunga, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho, out of my belly shall flow rivers of living water, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I shall not thirst again, Lord, in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu engcwele, lithi izwi lakho, you prepare the table before me, Lord, in the presence of my enemies. Nkulunkulu engcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, Jehovah Jireh,
egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I just want to thank you, Lord, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, as you prepare the table, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Amandla akho azobonakala uNkulunkulu oyingcwele, as you prepare the table, Almighty God, inkazimulo yakho izobonakala ukuthi this is not an ordinary table, but this table was prepared by God himself, Almighty God. Empilweni yami uNkulunkulu oyingcwele kuzobonakala uNkulunkulu nomusa ukuthi this is not just an ordinary table, but the table was prepared by the heavens in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray that you wash us with the blood of Jesus, uNkulunkulu oyingcwele, as we occupy the place, uNkulunkulu oyingcwele, our space in our table, uNkulunkulu nomusa, as uNkulunkulu nomusa sihlala kuleli tafula, uNkulunkulu oyingcwele, sihlale si blameless, Lord, simsulwa uNkulunkulu oyingcwele, singanacala uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu nomusa, as you prepare the table, uNkulunkulu nomusa, help us uNkulunkulu oyingcwele, purify us, Lord, purify our hearts, renew our hearts uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kungabi khona lutho uNkulunkulu oyingcwele ozoba ama obstacles uNkulunkulu nomusa ukuthi si enjoy feast, Lord, that you have prepared for us in a table uNkulunkulu oyingcwele that you have prepared for us uNkulunkulu nomusa, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lisho njalo izwi lakho Baba lithi you have prepared the table before me, Lord, in the presence of my enemies, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, help me to understand why I have enemies, Lord, because uNkulunkulu oyingcwele, your word uNkulunkulu nomusa kumele uNkulunkulu nomusa mawugcwaliseke umbhalo ukuthi ulungise itafula phambi kwami uNkulunkulu oyingcwele. Ingakho uNkulunkulu nomusa kuhambe kuvuke ama enemies endleleni ukuze uNkulunkulu oyingcwele kuzogcwaliseka umbhalo empilweni yami ukuthi ulungise itafula phambi kwami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray, Almighty God, ukuthi mdala weyinsuku noma itafula usulidekile uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu, that uNkulunkulu we might be able to see ukuthi leli itafula elidekelwe mina mdala weyinsuku singalibali izinto zethu uNkulunkulu oyingcwele and miss our blessing, Lord, and miss uNkulunkulu nomusa our table uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, help us in our busy schedule, Lord, in the mighty name of Jesus. Singabi busy uNkulunkulu oyingcwele ngale ndlela yokuthi itafula lethu libe empty uNkulunkulu oyingcwele, singakwazi occupy itafula lethu uNkulunkulu nomusa that you have prepared uNkulunkulu oyingcwele personally, Lord, el prepare uNkulunkulu Jehovah Jireh egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, wena uNkulunkulu ongahluleki, wena uNkulunkulu ongasoze wahluleka. Lithi izwi lakho, for I know the plans that I have for you egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we trust uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ama plans onawo ngathi mahle Jehovah Jireh. Ingakho uNkulunkulu oyingcwele namhlanje kuseni usikhumbuza ukuthi usidekele itafula uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kubonakale ukuthi thina uJehova ungumelusi wethu angiyakuswela, ngoba uNkulunkulu oyingcwele asisweli, because Almighty God itafula lethu lidekiwe Jehovah Jireh, linawo wonke ama needs ethu mdala weyinsuku, ninazo zonke izinto esizidingayo Jehovah nisi, linakho konke uNkulunkulu oyingcwele okuthembisile ezwini lakho Almighty God, in the mighty name of Jesus. Prepare our mind, Almighty God, prepare us, Almighty God, in the mighty name of Jesus, to be ready uNkulunkulu oyingcwele ukuthi sihlale uNkulunkulu nomusa etafuleni lethu eliprepare uNkulunkulu, eliprepare amazulu uNkulunkulu oyingcwele that has our name on it, Lord, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele makuwukuthi igama lethu uNkulunkulu nomusa libizwe in the kingdom of darkness, uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we remove our names from the kingdom of darkness, Lord, in the mighty name of Jesus. No weapon formed against our name shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against amagama ethu it shall prosper in the name of Jesus. Asikho isikhali esilola igama lethu shall prosper in the mighty name of Jesus. Asikho isikhali esilola imindeni yethu shall prosper in the name of Jesus. Asikho isikhali esilola abantwana bethu shall prosper in the name of Jesus. We pray uNkulunkulu oyingcwele from my mother's house uNkulunkulu nomusa in the name of Jesus ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, whatever kind of spirit
that is operating there that is not of God, Almighty God. We pray for your consuming fire. Ushise nkulunkulu oyingcwele, whatever it is, mdala weyinsuku, that is operating in my mother's house, nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu, in my father's house, nkulunkulu onomusa. I pray, Almighty God, ukuthi mdala weyinsuku, whatever kind of spirits, Almighty God, that is operating in that house, nkulunkulu oyingcwele, it shall not prevail, Almighty God. Let your consuming fire ishise lonke uhlobo lomoya, nkulunkulu oyingcwele, that is operating in our lives, Almighty God, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu onomusa nothando, ngegama likaJesu Kristu. When uyithemba lethu, uyithemba lempilo yethu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. When uNkulunkulu wethu asikho isikhali, uNkulunkulu oyingcwele, we know and we have confidence ukuthi uNkulunkulu onomusa uma ngabe ungakithi, ubani ongamelana nathi, ngoba uNkulunkulu oyingcwele izwi lakho lishilo lasho njalo uNkulunkulu lathi uNkulunkulu oyingcwele angeke uzushiye futhi angeke uzusiyekelele Jehova Jireh. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu oyingcwele, uhamba nathi uNkulunkulu onomusa njengalokhu wahamba nabantwana baka-Israyeli, uNkulunkulu oyingcwele, besehlane wahamba nabo uNkulunkulu onomusa day and night, Almighty God. Azange belambe, azange beswele uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uNkulunkulu onomusa uma ngabe ungakithi Jehova Jireh, angeke size silambe, angeke size siswele uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Whatever kind of spirit uNkulunkulu oyingcwele that is holding our progress, uNkulunkulu onomusa, spiritually, Lord, in the mighty name of Jesus, we come against uNkulunkulu oyingcwele, whatever is holding our progress, our spiritual growth, uNkulunkulu onomusa. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele for spiritual growth, uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Help us uNkulunkulu oyingcwele to grow spiritually, Lord, so that we will be able to command uNkulunkulu oyingcwele, njengalokhu uNkulunkulu onomusa siphiwe amandla, saphiwe igunya, saphiwe authority to command, Lord. Help us, Almighty God, to be able to command uNkulunkulu oyingcwele. Give us uNkulunkulu onomusa the strength, Lord. Give us uNkulunkulu oyingcwele. Give us the faith, Lord Jesus, ukuthi sazi uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ukufa nokuphila kusomlomeni wethu, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, we have the authority to prophesy, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Because uNkulunkulu onomusa wathi uNkulunkulu kuHezekiah, son of man, can these bones live? And you instructed him ukuthi akacommand ama-bones ukuthi awaphile. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele, we prophesy, Lord, ukuthi nanoma imapha ama-dry bones empilweni yethu, that uNkulunkulu oyingcwele they shall live in the mighty name of Jesus. Lelo themba besinalo uNkulunkulu oyingcwele elaze lafa laze lasha namhlanje kuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, we prophesy ukuthi mdala weyinsuku okuhle kodwa shall follow us all days of our life. Goodness and mercy shall follow us all days of our lives in the mighty name of Jesus, with our prophesying power in the name of Jesus, because uNkulunkulu oyingcwele lithi izwi lakho life and death is in my tongue, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukufa nokuphila kusolimini lami namhlanje kuseni. Baba, ngikhuleka kuwe ngizothi uNkulunkulu, change my story, Lord, change my story, Almighty God. Kunomntwana wakho kulo life, Baba, odinga ukuthi ushintshe istori sakhe immediately, uNkulunkulu oyingcwele. Kunomntwana wakho kulo life, mdala weyinsuku, odinga ukuthi ushintshe, uNkulunkulu oyingcwele, isituation yakhe, uNkulunkulu onomusa. It's a case of emergency, Lord, that you change, uNkulunkulu oyingcwele, isituation yakhe, that ungenelele, uNkulunkulu oyingcwele, isituation yakhe, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi uNkulunkulu onomusa, you arise, Jehovah Jireh, and let their enemies be scattered, Lord. Njengokusho kwizwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi mdala wethu kubonakala amandla akho ezimpilweni zabantwana bakho, uNkulunkulu oyingcwele. We pray, uNkulunkulu onomusa, that you surround their homes, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu, command your angels, Lord, to surround their homes in the mighty name of Jesus. Command your angels to surround their cars, uNkulunkulu oyingcwele. Kungabi khona lutho olingathi mina ngithatha ichance, uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uNkulunkulu onomusa, their homes are surrounded with the fire, Lord, with your consuming fire in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, uSathane namadimoni akhe and his angels, Lord, akunayo access empilweni zethu, because we are surrounded by the fire of God, by the consuming fire of God, in the mighty name of Jesus.
Jesus, nkulunkulu oyingcwele, akathi ngisho esicabanga usathane, akathi ngisho amadimoni akhe ewacabanga ukwathumela, kodwa azi ukuthi thina sizungeziwe. Ungizungezile ngomlilo, usizungezile ngomlilo. Each and every person okulo life, mdala wethu, we pray, Almighty God, that you surrounded with your consuming fire, Lord. We pray, Almighty God, that you surround them, Almighty God, with your consuming fire, Jehovah Jireh. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngisho isikhwama abaphatha ngaso mdala wethu, I pray that you surround them, Lord, in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho, a thief came not but to steal, kill and destroy, Almighty God. Akukho sela in the mighty name of Jesus elizontshontsha whatever it is that has my name in it, in the mighty name of Jesus. Akukho sela elizontshontsha nkulunkulu oyingcwele ama-finances ethu mdala wey'nsuku. Akukho sela elizontshontsha ama-finances of any person okulo life mdala wey'nsuku. Akukho sela elizontshontsha ama-relative, iy'mpilo nemphefumulo yama-relative ethu mdala wey'nsuku ngegama likaJesu. Akukho sela elizontshontsha imphefumulo ney'mpilo zabantwana of each and every person okulo life nkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray for our spouses, Lord, in the mighty name of Jesus, that you protect them, Lord, that you cover them, Lord, in the mighty name of Jesus. We pray nkulunkulu oyingcwele for our families, Lord, that you protect them, Lord, that you cover them, Lord, in the mighty name of Jesus. We do not come alone, nkulunkulu oyingcwele. Sizorepresenta nkulunkulu nomusa imndeni yethu yonke, each and every person who is related to us, nkulunkulu oyingcwele. La usathane abambe izinto zakhe, abambe progress yabo, abambe ama-blessings abo. Izwi lakho nkulunkulu oyingcwele lithi, I will command my blessings. Command nkulunkulu nomusa ama-blessings akho to locate me, to locate us, nkulunkulu oyingcwele, each and every person okulo life. Command your blessings, Lord, to locate them, Lord, and locate even the person aba-related kubo nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu nomusa nkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray for the kind of blessings nkulunkulu oyingcwele anjengaka-Abraham nkulunkulu nomusa. We pray for the kind of blessings, Lord, that are rare nkulunkulu oyingcwele angajwayelekile nkulunkulu oyingcwele. We pray nkulunkulu nomusa that you do nkulunkulu oyingcwele what you can do, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngoba izwi lakho nkulunkulu nomusa liyasifakazela ukuthi you are able to do exceeding abundantly above all we can ask or think, according to the power that works in us. Nkulunkulu oyingcwele, we come by your word, Almighty God. Size ngezwi lakho nkulunkulu oyingcwele elithi asocela noma yini egameni likaJesu siyokwenzelwa. We come by your word, Lord. Size nkulunkulu oyingcwele ngokusho kwezwi lakho, ngesethembiso sakho sithi mangabe ukholelwa yimi nkulunkulu oyingcwele, uhlala kimi nami ngihlala kuwe, you will ask for whatever and I will do it, so that the Father will be glorified in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele lithi izwi lakho, no one come to me unless the Father who has sent me drawn them to me. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we believe, Lord, ukuthi each and every person okulo life wenza umsebenzi ngempilo yakhe. They did not come here in vain, Lord. Kodwa namhlanje kuseni we believe nkulunkulu oyingcwele ukuthi kunomsebenzi owenzayo empilweni yabo mdala wey'nsuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we believe nkulunkulu oyingcwele ukuthi kunomangaliso owenzayo empilweni yabo nkulunkulu oyingcwele, ngoba lithi izwi lakho Baba, akekho oza kumina unless the Father emthumelile kumina. Nkulunkulu oyingcwele, we believe, Lord, ukuthi namhlanje kuseni each and every person okulo life akazanga kulo life ngemistake. Kunamandla nkulunkulu oyingcwele awathululayo empilweni yakhe nkulunkulu oyingcwele. Kunamaketanga agqashukayo empilweni yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunezinto ezinkulu nkulunkulu oyingcwele, supernatural power nkulunkulu nomusa that is happening in their lives, Lord, in the mighty name of Jesus. There are supernatural power, Almighty God, that is manifesting in their lives right now in the name of Jesus. Nkulunkulu oyingcwele, there are supernatural things nkulunkulu nomusa. There's a healing nkulunkulu oyingcwele that is taking place, Lord, in the mighty name of Jesus. Engakakonfirm udokotela nesikonfirm udokotela. We believe, Lord, ukuthi right now nkulunkulu oyingcwele, in the mighty name of Jesus, abekho kulo life by a mistake, but nkulunkulu oyingcwele kunomsebenzi ofuna ukwenza empilweni zabo nkulunkulu oyingcwele. Kunamandla ofuna ukwehlisa empilweni zabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray nkulunkulu oyingcwele ukuthi Baba kungabi khona lutho oluzophazamisa nkulunkulu oyingcwele this appointment that they have with you, Almighty God, namhlanje kuseni egameni likaJesu
likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi kungabi khona lutho mdala weinsuku oluzophazamisa icebo lakho ngeimpilo zabo, ngoba lithi izwi lakho, no one can come to me unless the Father who has sent me drones them in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lisho njalo izwi lakho uNkulunkulu engcwele, liphilile, libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili, linamandla izwi lakho Nkosi uJesu. Namhlanje Nkosi yokulunga, we know Almighty God that each and every person okulo life uNkulunkulu engcwele had an appointment with you Lord, ukuthi mdala weinsuku kunezinto ezithize uNkulunkulu engcwele ekumele iqaqeke namhlanje, kunezinto ezithize uNkulunkulu engcwele ekumele iqashuke mdala weinsuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunezinto ezithize uNkulunkulu engcwele ekumele uNkulunkulu nomusa zenzeke empilweni yakhe. Kunomangaliso thize uNkulunkulu engcwele okumele mawenzeke empilweni yakhe mdala weinsuku. Baba, this appointment Lord, bakwazile ukuphumelela in time uNkulunkulu engcwele, bakwazile uNkulunkulu nomusa to make it in time Lord Jesus, as uNkulunkulu nomusa you have instructed them ukuthi mabese bezohlanganyela sizothandaza sizokhuleka uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ama-plans akho onawo ngabo uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray Almighty God that your plan shall manifest in their lives, Lord, in the mighty name of Jesus. We pray uNkulunkulu engcwele that your plans, Almighty God, empilweni zabo shall manifest in the mighty name of Jesus. Ama-plans onawo as a good God osithandayo. Lithi izwi lakho uNkulunkulu uwuthando. Wena uwuthando, uyasithanda futhi uNkulunkulu engcwele unama-plans amahle ngathi, Almighty God. We pray Almighty God that your plans uNkulunkulu engcwele angaphazanyiswa ilutho empilweni zabantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ama-plans onawo uNkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi abonakale ukuthi uNkulunkulu usefikile, ukuthi uJehova usefikile. In the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, let your power be seen in their lives. In the mighty name of Jesus, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, we want to testify of your goodness. Nkulunkulu nomusa, we want to testify of your glory. Nkulunkulu engcwele, we want to testify, Almighty God, of your power. We want to testify, Jehovah Jireh. We want to testify, Jehovah Nisi. Nkulunkulu nomusa nothando, we want to testify, Almighty God. Baba, help us, Nkulunkulu engcwele, make us be a testimony ukuthi uNkulunkulu uyaphila, Almighty God. Kunomntwana wakho kulo life mdala weinsuku othi mina Nkulunkulu engcwele ngifuna ukuba i-testimony Nkulunkulu nomusa ukuthi uJehova uyaphila. Othi Baba, use me Lord as Nkulunkulu engcwele an example ukuthi wena uNkulunkulu ophilayo, Almighty God. Namhlanje kuseni Jehovah Nisi kunomntwana wakho kulo life, Almighty God, othi mina Nkulunkulu, mina I volunteer Nkulunkulu engcwele ukuthi wenze Nkulunkulu nomusa umangalise empilweni yami, Almighty God, ukuthi Nkulunkulu engcwele I know Nkulunkulu nomusa ukuthi angeke ngize ngithule, ngizofakaza ngawe Nkulunkulu Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu engcwele, wena uNkulunkulu onemicabango emihle ngathi, uNkulunkulu onemicabango emihle kakhulu ngathi, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jehovah Jireh, sikhala kuwe sithi Nkulunkulu engcwele, sesisithi isikhathi izinto ibheda, sesisithi isikhathi izinto zingahlangani, sesisithi isikhathi abantwana bakho bengayitholi imisebenzi, sesisithi isikhathi Jehovah Jireh kukhona inkinga ezivukayo, uSathane elwa nathi ebesazi ukuthi thina we belong to you, Almighty God. Sesisithi isikhathi Jehovah Jireh, sekuyisikhathi Jehovah Jireh that you arise, Almighty God, that you arise Jehovah Jireh, and let our enemies be scattered, Lord. Let uSathane know ukuthi who we belong to. Let uSathane know ukuthi who thina sikholelwa kubani. Let uSathane know uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu nomusa nothando. Lithi izwi lakho Nkosi uJesu, wena uhlala kithi. Asikwazi ukuhlala noJesu and be defeated. Asikwazi ukuhlala noNkosi uJesu and be an audience, Lord. We do not come to be audience, uNkulunkulu engcwele, but Almighty God, our life shall be a testimony, uNkulunkulu nomusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu engcwele ukuthi mdala weinsuku usenze siba ama testimonies, Almighty God. Our lives uNkulunkulu engcwele must be full of testimonies.
testimonies nkulunkulu nomusa nothando egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu nomusa, wena wedwa you are able, Almighty God. Lithi izwi lakho you are able to do lokho kungaphezulu kwalokho mina engingakucabanga. You are able to do lokho kungaphezulu kwalokho mina engingacela. Yenze njalo Jehova, yenze njalo nkulunkulu to each and every person okulo life, Almighty God. Yenze njalo Jehovah Jireh to each and every person okulo life, Almighty God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray nkulunkulu engcwele for spiritual growth. We pray nkulunkulu engcwele for the next level nkulunkulu nomusa spiritually, Lord. We pray nkulunkulu engcwele ukuthi usiphe amandla nkulunkulu nomusa, usikhulise nkulunkulu engcwele spiritually, Lord, in the mighty name of Jesus, so that nkulunkulu engcwele sizokwazi ukukusebenzela nkulunkulu nomusa with confidence. Sibe sikhulile nkulunkulu engcwele noma ngathi usathane uthumelani, kodwa siyazi ukuthi thina we are fully equipped, Lord. Ngoba lithi izwi lakho, our weapons are not carnal but they are mighty through God to the pulling down of stronghold in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu engcwele lithi izwi lakho iy'nyoka nofezela kungaphansi. Nkulunkulu engcwele namhlanje ekuseni Baba sizothi I will not let you go until you bless me, Lord. Nkulunkulu nomusa, lisho njalo izwi lakho lithi I will not let you go until you bless me, Jesus. I will not let you go until you bless me. Father, we pray for a new name, my Father, my God. We pray nkulunkulu engcwele for igama elisha nkulunkulu nomusa. Sikhulekela igama elisha Jehovah Jireh. Sikhulekela igama elisha Jehovah Nisi. Nkulunkulu engcwele, our names nkulunkulu nomusa shall be blessed. We shall be blessed coming in. We shall be blessed going out. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena ungunkulunkulu, wena wedwa, Almighty God. Nkulunkulu engcwele, siyakhumbula mdala wey'nsuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Awu Baba, siyabonga Jehovah Nisi. Siyabonga Jehovah Jireh. Siyabonga Jehovah Sebaoth. Siyabonga nkulunkulu wethu. Ngiyabingelela bazalwane ekuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Can we read Psalms 23 verse 5? Uthi, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Then we read John 6 verse 44. Uthi, no one can come to the Father. No one can come to me unless the Father who has sent me draws them, and I will raise them up at the last day. Bazalwane, you are not here by a mistake. You are not here by a mistake. Angeke uzuze lana ngephutha. Angeke uzuze lana uNkulunkulu engahlelanga ukuthi wena uzoza lana. Angeke uzuze kulo life bazalwane unless uNkulunkulu enganayo appointment nawe nempilo yakho. uJesu bazalwane wabona uZakewu esesihlahleni. Wathi Zakewu yehla lapho emthini because I am coming to your house today. Namhlanje uJesu usho njalo. Uthi I am coming to your house today. Ngoba uJesu had an appointment with you. You cannot come to the Lord Jesus unless the Father has drawn you to him. You will never ngokuthanda nangokuqonda kwakho. Ngoba bazalwane inyama yethu ibuthakathaka. Fanele ngabe manje silele. Fanele ngabe manje sibhizi ngeinto zethu. But the Father has drawn us. Ukuthi namhlanje kusena sizohlangana. Ukuthi namhlanje ekusena sizohlangana ngaye. Sihlangane ngezwi lakhe bazalwane. Usho njalo bazalwane. Uthi no one can come to me. Uthi akekho. Uyathanda uthandi. Akekho ngeza kimi. Uyathanda uthandi. Akekho ngeza kumina. Ngaphandle kokuthi ubaba esemazulwini uNkulunkulu wami akudonse akudobele kumina. You can never come to Jesus unless the Father. Bazalwane, okusho ukuthi thina uNkulunkulu usenzela umusa. It is very clear ukuthi uNkulunkulu usenzela umusa bazalwane. Senzela umusa thina. Senzelwe umusa omangalisayo ngendlela emangalisayo bazalwane. Senzelwe umusa bazalwane. Lithi izwi kaNkulunkulu kuMahubo 23 lithi ulungisa itafula. He prepares. Bazalwane, you know ukuthi when somebody is preparing, it takes time to prepare. You don't just boo.
It takes time to prepare. Uyinikeza isikhathi sakhe and prepare a table, bazalwane. He's preparing he prepared a table, bazalwane, before me in the presence of my enemies. Bazalwane, he prepares a table before me in the presence of he prepares. But okusho ukuthi we are so special. Mangabe uNkulunkulu himself will prepare a table. Mangabe uNkulunkulu himself will prepare a table. Kuqala bazalwane kumele ube ne-invitation card for you to be able to enter, for you to be able ukuthi uzokwazi ukugain access and i-invitation uJesu. Ayikho indlela ekuyongena kulela tafula uhlale kulona ngaphandle kwaJesu. Uthi mina ngiyindlela neqiniso. Uthi mina ngiyindlela ngiyiqiniso bazalwane. Okusho ukuthi for you to be able to access the table qala, you need to be washed by the blood of Jesus. You need to be washed. Angeke uzukwazi ukuhlala etafuleni laNkulunkulu bazalwane ungahlanzekile. We need to be washed by the blood of Jesus bazalwane in order for us to be able to access that table. Bazalwane, we know this word. We know it by heart. But bazalwane inkinga isekuthenini, how do we access the table? Because siyalazi itafula likhona, siyalazi itafula li-prepared, but how come mina ngingakaze ngihlale kulelo tafula? How come mina ngingakaze ngitestify, ngifeel feeling yokuthi I am sitting in the table? It's because mina angikahlanzwa. I need to clear. Lord Jesus, ekuseni sithi cleanse us, Lord, sithi wash us, Lord, so that sizoba clean, sizoba msulwa, and wash our garment, Lord Jesus. Wash ingubo zethu, Lord Jesus. Wash our garments, Lord, ukuthi zikholeke, so that we'll be able when we occupy our place in that table, Almighty God, ukuthi sibe blameless, because our enemies, uSathane bazalwane umangaleli, uzokumangalela ukuthi nange yohlala nange sondela kulela tafula kodwa uno 1 no 2, kuno A no B no C awenzile. But if we come to the Lord Jesus, sithi Nkosi uJesu, ngicela ukuthi ungihlanze, ngiyavuma ngomlomo wami, ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uyinkosi nomsindisi. Wash me with your blood, Lord. Ngoba manje sekuyisikhathi sokuthi mina ngiyo-occupy indawo yami kulela tafula lami uNkulunkulu aliprepare yena personally, eliprepare amaZulu bazalwane, for us to be able to access itafula lethu eliprepariwe uNkulunkulu. We need to be clean. We need to be cleansed by the blood of Jesus. Bazalwane, itafula it's there. Itafula it's there bazalwane, lihleli linayo yonke into yethu. Lela tafula bazalwane, it was prepared by God himself. Everything that you need empilweni, everything that you need spiritually, everything that you need is there in that table bazalwane. But you need to be able to access. Listen, no one comes to me unless the Father has drawn them to me. Okusho ukuthi uNkulunkulu akasenzela umusa bazalwane. And I believe bazalwane ukuthi we are not here by a mistake. The fact that we are here bazalwane, the fact that we have made it to this life ekuseni ukuthi uNkulunkulu azosikhumbuza ukuthi prepared bazalwane. Makuthiwa prepared, preparation, we know ama preparations bazalwane ukuthi it takes time. We know ama preparation ukuthi kunezinto ezithize ezidinga ukuthi zibe khona mangabe kuprepare bazalwane. So uNkulunkulu took his time and prepared a table. Uyazazi idingo zami, uyazazi idingo zakho, uyawazi ama needs ethu. Uthi I will give you your needs according to my riches and according to my glory. Bazalwane, wonke ama needs ethu akhona in that table that he has prepared for us bazalwane. He has prepared a table. uNkulunkulu akasiyena uNkulunkulu kuba ngaqamba manga. He has prepared a table and everything that we need is there bazalwane. Everything that we need is there. We should ask the Lord Jesus, Lord Jesus, lithi izwi lakho namhlanje, no one can come to me unless uNkulunkulu has. Sithi Nkosi uJesu siyacela siyanxusa ekuseni ukuthi uNkulunkulu oyingcwele sisize sikwazi
ukuthi uNkulunkulu to locate our table. Help us to be able to locate our table, Lord, because we know we have been praying for years for imsebenzi, but imsebenzi kulela tafula. We have been praying for imshado, but imshado yethu kulela tafula. We have been praying for this and that, but izinto zethu zikulela tafula, Almighty God. Ama enemies kade lindile. Ama enemies ahlela bhorekile because we are not occupying the table, because we are busy with social media, we are busy with gossip, we are busy with our own things. Ezingayona inzuzo in the kingdom of God. Bazalwane, we have to separate ourselves from izinto ezingasoyona inzuzo from the kingdom of God. Bazalwane, if we are reading the Bible, sisondele kuye, sihlale kuye. Masihlala kuJesu siyamkhombisa Lord Jesus, ngize kuwe day and night. I'm reading the word, ngibuka intshumayelo. If idatha lami nginedatha, I have to choose ukuthi ngizobuka icomedy noma ngizobuka intshumayelo. Mina ngizobuka intshumayelo ukuze izwi lakho lizohlala kimi. Uma ngabe ungibheka ulibone izwi lakho, ulibone izwi lakho Nkosi uJesu liphila kimi, ukuze nawe uzobona ukuthi this person is ready to occupy that place kule tafula. Ngoba bazalwane, uJesu uyasaba uJesu bazalwane ukuthi ngiyosi ngimhlalisa kulela tafula avena afika hlebe. Wathi ngimhlalise kulela tafula avela afika ngiphoxe. Sometimes bazalwane, we need to change our ways. We need to change our ways. We need to change the way we do things. We need to be the representative of the kingdom. Siphile impilo erashes bazalwane. Ngizothi ngithi ngiyamthatha ngimhlalisa kulela tafula avela adakwe usathana ngihleke. uJesu bazalwane is worried ukuthi yes itafula likhona bazalwane, itafula likhona and libekelwe thina linegama lethu. Each and every person bazalwane, itafula likhona linegama lakho bazalwane, itafula likhona linegama lakho, likhona itafula. It's promised. It's a promise. Angeke lize liye ndawo itafula, but are we ready to occupy the table? Are we ready to occupy the table? Uzothi mase occupy itafula ebese ukhuluma yiphi language? Yiphi language ozofika uyikhulume lapha kulela tafula? Ngoba ilanguage okufanele uyikhulume laphana ilanguage of the kingdom of God, ilanguage ye victory, ilanguage yokunqoba, ilanguage yokuthi nginqobile. Hey, Barcelona, we need to overcome whatever our weaknesses. We need to overcome our weaknesses. We need to overcome whatever it is. Lokho esibuthakathaka kona ukuze sizokwazi ukuthola access ukuthi sisondele kulela tafula lethu, ngoba itafula lethu selihlala iminyaka. Itafula lethu bazalwane lihlala iminyaka. Our blessings bazalwane akhona ahlela lapha yana. Kungenzeka sometimes ukuthi akusiyena usathane simqambela amanga, sikhaste, si rebuke, sishise, senze konke, but inkinga uthola ukuthi inkinga imina. uJesu nami uyangibuka ukuthi ngizowuyeka nini umkhuba wami omubi, ngizowuyeka nini umkhuba wami, mhlazane ngayeka umkhuba wami omubi. uJesu uyothi you are ready my child, go and occupy your place in your table. Thank you Moya Engcwele. Siyabonga Moya kaNkulunkulu, siyabonga Moya Engcwele. Uyakhuluma uMoya Engcwele namhlanje kuseni bazalwane uthi we can pray and rebuke and this and that, but uJesu your table has everything that you need kulona bazalwane. Your table has everything that you need kulona, but lidinga wena ukuthi qala ube prepared, ube ready ukuthi angeke uzulihlaza ivangeli, ukuthi angeke ngithi ngikubless sengikublessile ngakuthatha ngakugeza ngakuwasha ngakuhlanza ngakubeka kulela tafula ebese uyangiphoxa. Lapha kulela tafula uzorepresent uJesu njengenkosi nomsindisi wakho, uzorepresent uChrist, uzorepresent you are an ambassador kulela tafula. Uyohlala as an ambassador, uyohlala kulela tafula, uyohlala kulela tafula as a representative of the kingdom of God. So bazalwane, we need to be ready whatever it is okusihlulayo. Asikhuleke sithi Nkosi uJesu ngicela ukuthi ungisize kubuthakathaka kwami. Ngiyazi uNkulunkulu ukuthi kuno A no B no C ongihlulayo, kodwa namhlanje kuseni ngithi uNkulunkulu, ngithi Jehova Jara, ngiyacela Baba ukuthi ungisize Nkosi uJesu lokho ngibuthakathaka kona, ngoba lokho kuthakathaka kona kungenzeka ukuthi it's your biggest enemy of progress. Kungenzeka ukuthi your weakness is your biggest. Bazalwane, ngenzeka ukuthi lokho okuthakathaka kona ikona okuyi enemy of your progress bazalwane. Kungenzeka bazalwane, ngiyaxolisa bazalwane, ama-comment angiwaboni, yazi khona into emelana. Nkosi uJesu,
Yes, Lord, in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele, siyabonga Nkosi uJesu. Bazalwane, kusasa lokusayo, in the near future, uNkulunkulu want to use each and every person okulo life ukuthi abe testimony. Lithi izwi la hambani niyokwenza izizwe zonke. Hambani niyoshumayela ivangeli, bazalwane. Sizolishumayela kanjani ivangeli singamazi uNkulunkulu, singawazi amandla kaNkulunkulu, singambonanga uNkulunkulu enze umangaliso empilweni zethu. Angithi thina simbonanga uNkulunkulu enze umangaliso empilweni zethu ngenxa yokuthi kunezinto ezisihlulayo bazalwane, kunezinto esibuthakathaka thina kuzona eziyi-enemy of our progress. And then bese sithina umthandazo wami awuzwa kanti kunento ethize ekuhlulayo. Ethi ngisho ingelosi iqhamuka irejoice ithi ngihambisa lezi zibusiso kade eyithandazela. Irejoice ingelosi ikufice uthuka inhlamba. Iphindele even iswabi ingelosi ikufica uthuka inhlamba emangalisayo vesani ingelosi iphoxeke ibuyele emuva nereport ithi uNkulunkulu, this person bengiready ngiphethe ngisho ingubo azoyigqoka mangabe sehleli kula tafula lakhe kodwa indlela iposition engimfice kuyona ibingangivumeli ukuthi ngimnikeze lokho obungithume kona uNkulunkulu. Bazalwane, sometimes our weaknesses are the enemy of our progress. That is what the Holy Spirit is saying today. Uthi konke it is set. Bazalwane, lithi I knew you. Kukuthi kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo zethu. Bazalwane, impilo zethu kwahlelwa ngaso. But kunezinto bazalwane esizenza siyazazi. Each and every person uyazi ukuthi mina yini engenzayo engixabanisa noNkulunkulu. Yini le engenzayo engixabanisa noNkulunkulu. We know very well ukuthi yini mina engenzayo engixabanisa noBaba. Uyazi. I don't need to tell you when you know ukuthi u-A no B no C iwona ongixabanisa noBaba. Ikona lokhu kungixabanisa noNkulunkulu. So bazalwane, for this namhlanje kusena uNkulunkulu uyakhumbuza ukuthi nali itafula lakho line promotion yakho, linayo yonke progress yakho, kuninazo zonke izibusiso that I have commanded. Angithi izolo sisho njalo lithi I will command my blessings upon you. Kade lisho njalo izolo esilifunda izolo lithi I will command my blessings upon you. uNkulunkulu has commanded ama blessings ukuthi akulocate, but because of our weaknesses is the enemy of our progress. Isono bazalwane, siyazi nathi bazalwane ukuthi uNkulunkulu washiya uJesu emthanda eyindodana ngenxa yani, ngenxa yesono. uJesu wathi baba ungishiyelani because of isono bazalwane. Because of isono we need to repent bazalwane. It is important that we repent. It is important ukuthi simtshele uNkulunkulu ukuthi baba kuno A no B no C ongihlulayo, mina uyangihlula baba, anginawo amandla okumelana nawo, but uNkulunkulu oyingcwele ngiyacela ukuthi ungisize, ngiyacela with your power command lesi sono esingihlulayo esiphezulu kwempilo yami ukuthi singidedele, because right now mina sengi-ready to occupy my place in my table. Right now mina sengi-ready to take my position in that table. Sengi-ready for ukuthatha izinto zami in that table that you have prepared for me, Lord. Sengi-ready uNkulunkulu to testify, uNkulunkulu oyingcwele. Sengi-ready Jehovah Jireh. Sengi-ready Jehovah Nisi. Lithi izwi kaNkulunkulu, he prepares a table before me in the presence of my enemies. Ama enemies athule nje, ama enemies awazi ukuthi kunetafula lakho elihleli elinayo elidekiwe bazalwane. Kuthiwa udeka, okusho ukuthi itafula lethu lidekiwe bazalwane, lidekiwe lilinde thina to occupy it. But kunezinto ezithize esizenza thina asingeke sablame usathane, no, esizenza thina bazalwane. Kunezinto ezithize esizenzayo thina guilty. Siyazi ukuthi I am guilty of doing this. Father God, I am guilty. I know ukuthi imina engizenzayo. Yes Lord, kunezinto ezithize bazalwane esizenzayo eziblock iprogress. Fanele ngabe thina asikho la, but because thina bazalwane ngomunye unyaka bengijwayele ukubuka ama-movie, ama-Nigerian movies, not lawa ase-TV, lawa aku-YouTube. Amnandi like amnandi. I was manje. I used to watch those movies. Njalo ngibuka ama-movies, ngibuka ukuthi isikhathi sami sokufunda iBhayibheli sesincane, isikhathi sami sokukhula sesincane. And then I had a dream bazalwane. Mangiba ne-dream kube khona lo girl bese ngithi mina athi lo girl sami sothandaza.
ngahamba ngathi mina awulinde kancane ngizothatha ingubo yami yokuthandaza. Bazalwane, ingubo yami engayikhipha ku-wardrobe because mina I have not been praying, I have not been doing izinto zakaNkulunkulu, ngibhizi nezinto zethu. Ngakhipha ingubo, I was ashamed to even wear leyo ngubo. And enhlizweni yami kwafika ukuthi okay fine, because le ngubo le, this is my spiritual dress, this is my spiritual garment, and it's so revealing. It's so revealing. Iyizwe iveza umhlani, iveza amathanga, iveza isisu, iveza konke. This, and I am calling it my praying dress, bazalwane. It was my garment yokukhuleka, because mina I am busy with the things of the world. I am busy ngezinto zethu. Ingubo yami was neglected, bazalwane. Ingubo yami was revealing. Ngabuka ukuthi no, shuthi thina mangabe sihamba sezulwini ngelinye ilanga with our dresses ebekade siwasebenzela emhlabeni, this dress izokwenza ukuthi wena uyibonele ukuthi no, I don't belong in heaven. Mina, because you won't even be able to show up in the presence of the Lord with that kind of dress. Uzoba namahloni. I was so ashamed. Ngagijima bazalwane ngaye kwi-prayer room ekuseni ngathi Nkosi yami ngicela ukuthi ungithethelele for neglecting you, for neglecting my garment, because bazalwane, we have a garment, we have a dress bazalwane. Sine garment yethu esikha, our spiritual garment bazalwane. And mina ke bazalwane, I am this one person ukuthi uNkulunkulu uyangivezela igarment yami. If ngidinwe kakhulu kukhona into engicasule kakhulu, it turns red, and umoya ongcwele angikhombisa ukuthi your dress is red. And you cannot wear this red dress when you know ukuthi ingubo yakho imhlophe. uNkulunkulu uyangivezela ukuthi you know what, ingubo yakho injena ke manje, isinjena ke manje ingubo yakho. So bazalwane, we need to be careful ukuthi yini, and bazalwane, uNkulunkulu angeke azabuka ukuthi ubani okucasulile. Akanendaba ukuthi ubani okucasulile. Unendaba nawe as wena, as umntwana wakhe, wena umntwana wakhe, ukuthi yes usathane ukucasulile, but when uresponde wathini, fine, uzocasuka ngaleso sikhathi, but kumele ubuye uyikhumbuze ukuthi listen, lokho kucasuka kwami makungangisusi in the presence of God, because there is sometimes bazalwane, mina mangicasukile, I know ukuthi I will not go to the presence of the Lord, because I know ukuthi it is wrong for me to show up kuNkulunkulu ngidinwe kanje. It is wrong. I know ukuthi I cannot show up phambi kwaNkulunkulu ngidinwe kanje. Uthola ukuthi abazalwane, because bazalwane ngine group emkhuleko where I preach every day, siyashintshana. Leya group emkhuleko iyangisiza spiritually kakhulu. Uthola ukuthi kuthiwa 10 yakucela ukuthi ushumayele namhlanje, uzoshumayela kanjani udinwe kangaka? Uzoshumayela kanjani udinwe kangaka? uNkulunkulu akasisize bazalwane. Lezi zinto ezincane, uthola ukuthi bazalwane, lezi zinto ezincane esizenzayo, fine, ezinye izinto asinayo icontrol yazo, because it happens, fanele zenzeke. Sekwenzekile ke, arise, usukume uthi you know what, Father, ngiyazi ukuthi ngonile phambi kobuso bakho kwenzeka u-A no B no C. Ngicela ukuthi ungisize uNkulunkulu onomusa to take my position. Help me, Almighty God, to take my position. Take my position. Take your position. Take your position, bazalwane. Oh my God. Oh my Jesus. Bazalwane, thina sinoNkulunkulu, we have the Lord Jesus, who is the Lion of Judah. And sometimes ngibhala ku-screen so that I will not forget. He is the Lion of Judah. Okusho ukuthi we are untouchable, bazalwane. Usathane, yes, he will try to touch, but we are untouchable. Yabo, if uzophila ngomkhuleko uthi mina impilo yami ngizoyiphila ngomthandazo, noma usathane efika bazalwane, akakufica uwumlilo, akakufica surrounded, ngisho ulele kube khona amadimoni athi ekhaya, uthi ngegama likaJesu will boldness, ulele in your sleep uthi uphaphame ukuthi uthi ngegama likaJesu in your sleep, because when you are a prayerful person bazalwane, we need to be able to pray njalo. Kukunezwi engangilifunda lithi thina sihlanjululwa ngezwi. So when you reading the word of God, uyahlambululeka. When you are reading ngiyazi bazalwane ukuthi kumnandi uTikTok, kumnandi ukuscroll ama-video, kumnandi ukubuka uFacebook, kumnandi ukuchatha ku-WhatsApp, but sometimes we need to read the word bazalwane. Read the word. Yabo izolo kade ngiprepare for life, before ngilale bazalwane, I prepare for life.
before I was preparing, I'm like, ngifunde iBhayibheli, ngifunda. Ngithi mina, Moya Oyingcwele ngisize ukuthi iliphi izwi engizoza nalo kubazalwane, please Moya Oyingcwele, because manje every day I'm coming with a word, because abazalwane, it was a request ukuthi siyacela ukuthi kube khona i-scripture esizoyifunda. So I said, because i-Bible study is going to, angazi kuzomela ukuthi kuhlelwe, but in the meantime kufanele ngifake izwi on a daily basis, kube nezwi esithi sihamba semsebenzini libe liphila kuthina sibe silizwile, kube ukuthi we start our day with prayer and the word of God. Our spirit is fed right now. Fine, asikakalifundi, akakasi kusamnyama la ngikhona kumnyama bazalwane, but already the word of God sesilifundile izwi lithi no one can come to me. Mangabe ukuthi kunomzalwane ofikayo kulo life, nalizwi likhona liyabonakala kubhaliwe, no one can come to me unless the Father who has sent me draws them, and I will raise them up at the last day. Ukuthi kuthi thina sizovuswa mangabe sizofa siphinde sivuswe futhi, ngoba thina isinjani, sihlala kuJesu, siyamazi uJesu, uthi izimfu zami ziyangazi, ziyalazi izwi lami. So when he is raising us ngalo lasuku, ngoba thina izwi lakhe siyalazi izwi lakhe, sizomuza and we shall rise. Bazalwane, we shall rise. Bazalwane, it's a promise. Bazalwane, ukuthi even if you die today, ngelinye ilanga uzovuka, because wena unjani, umntwana kaNkulunkulu. So bazalwane, the table is there, your table is there of yonke into kade uyikhulekela, but asingasablame kuSathane manje. Let us check our faith. Let us check out, say, Lord, increase my faith. Mawukuthi faith yami incane, please increase my faith, my Father, my God, increase my faith. Mawukuthi faith yami inenkinga, it's shaking, Lord Jesus, help me, Lord. Because Lord, ukuze si-access izinto zethu, we need to have faith. In order for us to be able to access ama-answers kuma-prayers ethu, we need to have faith. Lisho njalo lithi akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa bazalwane. We need to have faith bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. We need to know ukuthi uNkulunkulu uhamba nathi, and bazalwane, there is no ways ukuthi uNkulunkulu, uJesu is a Lion of Judah bazalwane. Akekho umuntu ongathinta umzimba kaKristu. Thina siwumzimba kaKristu. So akekho umuntu ongathinta umzimba webhubesi bazalwane. Thina, we are untouchable, we are unstoppable. Thina asithintwa thina, ngoba thina uNkulunkulu wethu is a Lion of Judah, uyingonyama. Akekho who can dare touch umntwana webhubesi. Uthembeni lo muntu othinta umntwana webhubesi bazalwane. So bazalwane, we need to sihlale kuJesu for protection. Sihlale kuyena. Sometimes futhi manje ngoba kuyi-winter bazalwane, kuyabanda bazalwane, but sivuke sisukume. uNkulunkulu abone ukuthi we mean business bazalwane. La kule group angifuni kube khona umzalwane ozothandazelele ngeside. Angithi nami ngisukumile ngavuka ngazohlala emotweni because I wanted to pray. Cela ukuthi sivuke. Mangabe ngingeza uzothandaza ku-live, ngiyavuka ngihambe nge-dining room, ngigqoke into ewarm, ngihambe ngiyo-dining room, ngifike ngigudluthe itafula. Ngiyazi-ke lapho ukuthi ngiyathandaza, as much as ngizokwenza sure ukuthi ngithandaza abantu abalela ngibaphazamisi, but I am praying noNkulunkulu emazulwini abone ukuthi I mean business. Lo muntu lo lento ayenzayo she means business. Lo muntu lo userious, lo muntu lo, because mangabulele, imagine bazalwane, we need to understand futhi ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Awukwazi uku-approacha inkosi ulele ngeside. You cannot approach inkosi ulele ngeside. Okay, sengikhuluma ngenkosi yala emhlabeni. Iyiphi inkosi ongakhuluma naye ulele ngeside? Because inkosi it deserve respect. So uNkulunkulu naye he deserves respect bazalwane. We get up, we dress up properly bazalwane, bazalwane, sihambe sigqoke sifihle. Mina ngazi okay, ngiyadayisa futhi ama-prayer shawl. Ngingazi ngaba nama-prayer shawl because angifuni ukuthi emahlombe ami akuvele, but ngigqoke igawuni, ngiyathatha igawuni yami ngiyifake, because manje winter, ngifake igawuni yami ngisukume
ngihambe ngiyothi uNkulunkulu ngithi Jehova Jireh wena wedwa ufanele ukudunyiswa. Ngithi akekho uNkulunkulu nje, ngiyambonga nje bazalwane, ngimbonge, ngimthakazele, ngimnikeze izithakazelo zakhe, ngimbonge. Ngesikhathi ngimbonga bazalwane, naye esemazulwini uyabuya automatically he is drawn ukuthi nangu engibiza kamnandi. Ubani nongibiza kamnandi kanje? Because what? Ngifuna ukuthi abe attracted kulo mthandazo wami, and then automatically he knows my needs. He can see my needs. He can see my needs automatically. Ngiyazi ukuthi mangabe ehleli kumina, there's no way ukuthi impilo yami izofana. Ngivele ngimbize ngithi amakherubi namaserafi amana njalo athi ungcwele. Ngithi akekho njengawe. Ngithi uyakhazimula, ngithi uyababazeka. That is my prayer bazalwane. Mina mangikupresence kaNkulunkulu, I just worship him. Angiceli lutho because I know ukuthi my needs are taken care of. That is my confidence in God. I just know ukuthi my needs. Yabo nje namhlanje kuseni ngithe ngivuka bazalwane, it was raining la ngihlala khona. It was raining. Ngathi uNkulunkulu angimi nemotweni kunet, and the rain stopped same time bazalwane. Angizange ngithi uNkulunkulu ngicela ukuthi uvimbe imvula. Ngathi mina uNkulunkulu angiyi emotweni kunetha, ngoba manje ngizofika emotweni iblanket enguphethe uzobe umanzi, impahla engigqokile izobe zimanzi. Ngithe ngisakucabanga lokho, automatically bazalwane evene yayeka imvula. Namanje akunethi bazalwane, namanje akakanethi, namanje bazalwane, because uNkulunkulu wethu, he's a faithful God. He knows our needs. uNkulunkulu knows our needs. And mina bazalwane, the reason why I'm here is because uNkulunkulu ngiyamazi wathi owami umthandazo uyawuphendula. Owami umthandazo bazalwane, uNkulunkulu uyawuphendula bazalwane. That is why when I pray, I have faith, because I know I have faith on your behalf as well. I have faith on your behalf as well bazalwane. I am dedicated in praying for you. That is why I show up njalo ekuseni. I will show up njalo ekuseni. But kusasa bazalwane, ngiyaxolisa ukusho ukuthi I am going to work kusasa. Ngemsebenzini kusasa, ngemsebenzini ngoLwesihlanu. Ngisebenza 2 days bazalwane. Ngisebenza nje 2 days, ngisebenza 2 nights. Mangisebenza ama night shift bazalwane, ngiyakwazi ukungena ekuseni ku live. Mangisebenza ama night shift ngiyakwazi ukungena ekuseni. So bazalwane, I'm not sure ukuthi should we plan ukuthi Friday sibe ne-midnight prayer yini, ngoba ngoLwesihlanu abantu abanye abavuki ngoSaturday. Mawukuthi abazalwane angazi ukuthi ke ngizofunda kuma-comment ukuthi ngoLwesihlanu cause abazalwane ba-enjoy kakhulu i-midnight prayer, which is, but this time ngicela nje, okay fine, but we cannot control the Holy Spirit ukuthi kube yi-hour, because it was almost 3 hours ngalalanga. Kwaba almost 3 hours ngalalanga, and it was a powerful prayer. So I'm not sure bazalwane ukuthi ngoLwesihlanu sibe nayo midnight, because mangabe ukuthi on Saturday I'm working night shift, okusho ukuthi on Friday ngizobe ngiphume ngo-6, ebese kube ukuthi midnight. Vele-ke midnight mina ngisuke ngeke ngize ngilale, mina ngisuke ngingalele, ngisuke ngithandaza. Automatically nje midnight ngo-12 buyaphela ubuthongo, and I'm praying. Ngiyavuka ngigqoke ngihambe ngiyothandaza. It is a routine yami. So bazalwane, I just want to know ukuthi must I include you, or ngihambe ngize ngivule ulive ngo-12 sikhuleke ngoLwesihlanu, noma ngivuke ngo-5 ngoMgqibelo sikhuleke as usual. Ngizozwa kuma-comment bazalwane as I go ngiyolungisela ingane esikoleni bazalwane. Ngiyacela ukuthi nibe nosuku oluhle. Ngiyathanda bazalwane, uNkulunkulu uyanithanda, uMengcwele uyanithanda. Thank you for the gifts. Thank you for the likes. Thank you for supporting ulive. Thank you for imikhuleko bazalwane. uNkulunkulu engathi engayizwa imikhuleko yethu bazalwane, he's a faithful God. He's a faithful God. uNkulunkulu is a provider. He provides for our needs. Malithi he goes before us. He goes before us ngempela. Uyasihlelela, uyasihlelembela. Ngoba ngisho nje namhlanje kuseni ngithe ngavuka kunethi, uyazi nje uNkulunkulu ukuthi mina uNkulunkulu ngize ngahleka sengathi mina, yazi mina I'm a spoiled child. Mina ngumntwana ototosa. uNkulunkulu wangitotosa mina bazalwane. uNkulunkulu nje wangitotosa ngoba ngathi ngimncane ngathola umsebenzi. At the youngest age, I had my first car. I had a car. So angiyazi into yokunethwa imvula. That is why ngivele ngatete ngathi uNkulunkulu ngeke ngikwazi ukunethwa imvula, because uNkulunkulu he takes care of his own. He takes care of us bazalwane. He takes care of us. And I assure you ukuthi uNkulunkulu usazowenza umsebenzi empilweni zethu. uNkulunkulu nisazotestify bazalwane. Ama testimonies asazoza. Ngiyacela bazalwane ukuthi nibe nosuku oluhle.
Sengiyaphuma bazalwane, ngizonishiya nje nomhlabelelo omuhle omnandi. Sithi uphakeme, siyakuvumela sithi uphakeme. Kwala, kwala, kwala. Ayibazalwane kaKristu. Yilonto sivuma sithi bayede. Bayede, bayede, bayede. Bayede, bayede. Bayede, bayede, bayede. Sithi ingwala. Sithi ingwala. Ibandla lethu ingwala. Jesus Christ. Yilento siguqa ngamadolo sithi bayede. Sithi bayede, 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 bayede. Wawukhona umhlaba ungekabikho, isekelo singekabikho. Wawukhona emaphakatheni ungekabikho nto. Ungophilayo, ungophilileyo, unguThixo. Ungu-Alpha no-Omega, akekho njengawe. Uyuthule. Wala! Akibandla kudumise. Siyaqubutha phambi kwakho Thixo wethu ngamandla. Siphakamisa amaphiko kuwe sicela isingelosi. Phakamisa izandla sithi akekho njengawe. Sithi ungophilileyo, ungophilileyo. Ngaphandle kwakho ngesafele endleleni. Uma ungekho ngabe satshabalala. Yilonto sithi ungwala. Sithi bayede, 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 bayede. Bayede, bayede, bayede. Sivumelana nengelosi ngoku. Sithi ungwala. UnguThixo. Uphakame. Sithi uphakame. Ibandla lethu ungwala. Isabangela. Sithi bayede, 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 bayede. Bayede, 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 bayede. Sithi bayede. Sithi bayede, bayede. Sithi ungwele kakhulu. Sithi ungwele kakhulu. Waletha. Nolalelwa. Sisi dalwa. Wena uyamanyelwa. Nayi velo. Nolalelwa. Uyamanyelwa sisidalwa. Ikerubi neserafi sikhothama kuwe njalo. Sithi ungwele. Nathi-ke sithi bayede. Hallelujah. Sithi bayede. Hallelujah. Tuphakeme. Yebo. Wele. Sithi bayede. Siguqa phambi kwakho. Sithi bayede. Hayo yathwanamliwe. Sithi bayede. Ezintweni zonke. Wena uphakeme. Wala. Akasiphakamise isandla sonke sidumise. Ibandla likaKristu sithi bayede. Sithi bayede.
lakhesu lithi bayethe bayethe sithi bayethe sithi unwala Jesu unwala ibandla lithi bayethe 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 sithi bayethe sithi bayethe sithi uphakeme uphakeme uzothandaza yona Hi, I'm Thokozani Talks Nkosi, and I thank you for watching our video. I trust you are blessed and inspired by it. There are plenty more to see. My suggestions right here will leave you motivated, so do click on any of them. Remember, you can subscribe to the Talks TV Inspirational channel now by clicking on the subscribe button. Thank you once again for watching. Comment down below. We love hearing from you. Talks TV, your home of inspiration. Hallelujah. Komhlali thuma izulu nonyaha silusa beka namasa yabona masa isuku ndikwinya
Shalamakosaya Lababosha. Ola Basaya Librahasota Labosa. Shamota Kasaya Labosa. Oh Jesus. Thank you, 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 Jesus. Jesus. Oh, Labakosaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bazalwane, asingathithi ngathi siseshowini, but we're here to worship the Lord. We're here to worship the Master, the one who was and is to come. Oh, Shamakosa, Yalababosa, Yalaba, Ripakasaya, Yasalababosa, Yasaka, Yasatalaba. Jesus. Oh, Jesus. Yalabakosaya. Oh, Jesus. Asiphakamise izandla zethu sisamdumisa. Ayakusiphakamisa, kusiphakamise. Asaya! Yasikhatha!
yakho mphathi ake sithi na kukuvuka komzimba ekufeni nabo bami kithi na kukuvuka komzimba ekufeni nabo bami inkosi yapha awubongeni bongeni inkosi yapha Thank you, Jesus. We come before Jesus Christ, the one who died for our sins. We come before the one who took our place on the cross. We come before the one who has made provision for us before the foundation of the world. We come before him. We surrender ourselves to him. We ask you, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit to come in here. Come in here, you're welcome. Come in here, you're welcome. Come in here, you're welcome. You're welcome, you're welcome, you're welcome, you're welcome. Wherever you are, tell him to come into your space. Your space can be your mind, your space can be your heart, your space can be your soul, your space can be your office, your house, your space can be your marriage. Tell him to come in. You need to invite him. You need to invite him. You need to invite him to come in. Come into my space. Come into my space. Come into my space. Come into my space. Let him come in. Let him come in. You need the Holy Ghost company more than ever before. Wherever you're listening to me, this is the time you need the company of the Holy Ghost more than ever before. This is the time you raise an altar of thanksgiving every day to your God. This is the time that there will be a difference between those that worship other gods and those that worship the true God. So invite him into your space wherever you are. If it's your home, tell him, come into my home, come into my home, come into my home, take your place. Come into my home, take your place, Holy Ghost. Come into my home, take your place. Come into my mind, take your place. Come into my soul, take your place. Come into my heart, take your place. Come into my life. Come into my work. Come into my business. Come, Holy Ghost. If you're in a car, tell him to come into your car. Come and take preeminence. Come and take preeminence. Fill my space. Holy Ghost, fill my space. Fill my space with yourself. Fill my space with yourself. Fill my space with yourself, Holy Ghost. Tell him to fill. Eradokopeliando satali. Renoski telia barondoski te shatala. Tell him to fill your space. Fill your mind. Let him be magnified in your soul, spirit, and body. Let the Holy Ghost be magnified in your mind right now. Let every other thing be shut down. Let the Holy Ghost be magnified. Magnify him. Eradekepele shontelia kaya. Radekesutali barondo biasota. Rakatusha talia radoski te barandes kotea. Erondo
Rakotia Nina Noski Atali, Rabieso Tolia Dakata, Ranemindoski Tepeliandosi Atali, Arakatalia, Radoskiata. Fill our space, fill our minds, fill our bodies. Holy Ghost, you are free, you are free, you are free, you are free. Eradababarekesete, Rande Sutalia, Areke Palianesa, Eradosa Te Aniesa, Rabaka Paliadosa, Eradosi Teleberados, Rakapaladosa, Rande Sutelia, Rakapaladasate. Oh, Rakapaliandos, invite him, invite him. You need the company of the Holy Ghost more than before. You need the helper more than before. You need him to permeate your atmosphere. You need him to take charge of your life. You don't want to be in charge. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Eradabakapaladeasa, Eradabaesa, Enanosa, Rakaparadabarada diesotealadabaesa, Rakepaladabaradosyata, Eradadiesonteliada. Pray in the Holy Ghost. Rakopele desonteliadosi, Rakapaladoskitali. Eradosatali, Rekapaya, Esadai, Radekopeliananosa, Rekapaladosie, Rakapaladosa, Eradabanianesa, Alietayana, ena, Koliada desa, Eradabaya. Arade kolibarade satega, arada bakale anda siteli, rade suteli adaya, reko son teledija dosa, rabesa, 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 erakapala dosa, Eliesa, Elies, Elies, rade yano yane yane rada yanesa, radabayana esa, o radabayena no satalies, ekaparadabaliesa tea. Oh, thank you, Holy Ghost, thank you, Holy Ghost, thank you, Holy Ghost, thank you, Holy Ghost, thank you, Holy Ghost. You are free. You are free to invade our privacies. We don't have any. We need the helper. We need the helper. We need you. We are struggling with a lot of things. We need you. Eradosa, we can't help ourselves. We need you, Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. We need you, Holy Ghost. Precious Spirit of God, fill our lives, fill our marriages, fill everything that concerns us, Holy Ghost. Let your sound fill this room. Your sound let your sound fill this room. We your temple. We worship you. Let your sound fill this room. We your temple. We honor you. Let your sound fill this room. We your temple. We worship you. Let your sound fill this room. We are
We worship you. Let your sound fill our lives. We are temple. We worship you. Let your sound fill this room. We are temple. We honor you. Oh, let your sound fill this room. Fill our lives. We are temple. We are temple. We worship you. Oh, we say let your sound fill our homes. We are temple. We are temple. We honor you. We say let your sound fill our lives, fill our homes, fill our offices. We are temple. Wherever we are, we worship. We worship. Oh, let your sound fill our lives. We are temple. We are temple. We are temple. Praise you. We are temple worship. We your house worship. We your temple. We bless you. We honor you. We magnify you. We your temple. We make room for you. We make room for you. We make room. We make room. We make room. Yeah. Let your sound fill our lives. We are temple. We worship you. Let your sound fill our lives. We worship, we worship, we worship, we worship. Holy Ghost, Maliendo Sute, Reki Palia Suta, Rande Siata. Oh, let your sound fill our lives. We are temple. We honor you. We worship you. We reverence you. Oh, we hallow you. We honor you. We glorify you. We magnify you. We exalt you. We exalt you above every other God. We exalt you. Let your sound fill our lives. We your temple. Let your sound fill every home, fill every city, fill Nigeria, fill America, fill the UK, fill Ghana as waters cover the seas. Let your sound fill every nation, every city. Orade sutelione, eradabayas. Let your sound, oh, fill this room, oh. We are temple. So we build you an altar. Yes, we build you an altar. We build you an altar with our lives, with our songs, with our dance, with our heart. We build you an altar. We build you an altar. We build you an altar with our shout, with our jump, with our clap, with our shout. We build you. We build you. We build you. We build you an altar.
you an altar. Lord, we build you an altar. Lord, we build you an altar. I say, can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar in your home. Build him an altar in your life. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. When you get to your workplace, build him an altar. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Hey, I said build him an altar. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Can you build him an altar? Build him an altar. Lord, we build you an altar. I said build him an altar in your marriages. Say. Lord, we build you an altar. Hey, can you build him an altar? Build him an altar. Lord, we build you an altar. I said build him an altar in your home. Yeah. Lord, we build you an altar. Hey, build him an altar. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. I said build him an altar. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar with your thanksgiving. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar with your heart. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar with your voice. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Build him an altar with your shout. Can you build him an altar? Lord, we build you an altar. Oh, Jesus. We build you, we build you, we build you. Hey, oh, say we build him an altar. Oh, say we build him an altar. One more time, say, Lord, we build you an altar. Oh, say we build him an altar. Lift your voice, declare, say, let your sound, let your we are temple. Let your sound fill this room. We are temple. Oh, we are temple. Say, let your sound fill this room. We are temple. We give you. Say, let your sound fill this room. We are temple. Yeah. We are temple. Say, let your sound say. Any only bashe mi she. We are temple. We are temple. Say, let your sound. Raise your sound to him. Raise your voice to him. Raise your song. Raise your song. Raise your voice to him. Fill this room. We are temple. We give you. Let your sound. Fill this room. We are temple. So we give you an altar. Yes, we build you an altar. Lord, we build you an altar. Yes, we build you an altar. Oh, Lord, we build you an altar. Lord, we build you an altar. You see, in the olden days, or in the Old Testament, they built altars
like literal altars with bricks and what you have is stones. But in our days, it is written here, you can build an altar with things that are not touchable. You can build an altar with your voice. You can wake up in the morning and every morning you raise your voice, an altar is erected. You raise your voice. Once you open your mouth and you say, Jesus is Lord over this place, you have built an altar. And the altar is not small altar. You have built another. Once you open your mouth and say, Jesus is Lord over my environment, an altar is built that every other power has no choice but to bow. When you wake up in the morning and you say, the joy of the Lord is my strength, you build an altar. When you wake up in the morning and you say, God is good, you build an altar. And the devil understands and recognizes that altar and bows to that altar. Can I give you 1 minute? Can you use your mouth and your voice to build an altar? Erect an altar. Wherever you are, erect an altar. Build an altar, build an altar. Build an altar, build an altar, build an altar. Let your sound fill our lives. We your temple. We honor. Let your sound fill our minds. We your temple. We honor. We honor you. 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 We honor. Because your name is exalted in the heavens.
exalted in the earth. Hallelujah. Your name is exalted in the heavens, exalted in my life. Hallelujah. Your name is exalted in the heavens, exalted in my life. Hallelujah. Your name is exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Say your name is exalted. Exalted. Oh, lift your voice and say your name is exalted. Oh Lord, your kingdom reigns forever and ever. Your very kingdom has no end. Hallelujah. Oh Lord,
Your kingdom reigns forever and ever. Your kingdom has no end. Hallelujah. We say hallelujah. We praise you. Hallelujah. We praise you. The resurrection and the life. Hallelujah. We praise you. The resurrection and the life. Hallelujah. We praise you. Hallelujah. We praise you. Hallelujah. We praise you. The resurrection and the life. Hallelujah. We praise you. The resurrection and the life. Hallelujah. We sing hallelujah. Hallelujah. We praise you. Hallelujah. We praise you.
resurrection and the life. The grave could not contain you. The grave could not hold you down.